kwabantu. Umuntu mengwabona inhlabathi ngemuva komuzi wami lapha engadini yakhe ekuseni angayiqondi kahle uvela athi kanti lesangoma makhona ogulayo ngale uphethwe zibhobo engasilapha sindaweni ngoba nazi phela isangoma noma ngoba nene angayiqondi nozwani ilesangoma ngithi yazi yanzima indaba yazi yabuhlungu lento engiyiyona angisayithandi. Yabona ngesikhathi kuhlupheka kunje yana kucakekiwe kwafika into ethi mina angisayithandi lento kube ngiyazenzela ngabe ngiyayiyeka kusho ukuthi akulula. Sahamba ke singakahambi ngilale ebusuku sengishilo ey'nganeni kudadewethu omunye ngathi yabona mntakamane uNhlanhla yafisa manje ungaphili emhlabeni ngife kodwa ngibuka le y'ngane engizoyishiya nalolu sizo lungaka ukuthi zosala zenze njani. Into esengiyicabanga ukuba nginesibhamu bengokwenza njengalabelungu sihlale siy'buza ukuthi bebesangene yini bebenzani ukuze kuthiwa umlungu uthatha isibhamu wanqoqoza iy'ngane wanqoqoza unkosikazi wagcina ngaye. Ngathi cha ubaba wabo bengeke ngimenzele ukuthi kodwa bengingokwenza iy'ngane zami zonke ukuze ngife nazo zingasali hlupha umuntu ngoba emhlabeni ngikubukile ukuphila ukuthi uma uphila impilo yokuhlupheka uyinkinga ebantwini futhi amukho oqhubeka nokukuthanda ngoba akekho ozomela ukusizana nawe ekuhluphekeni kwakho. Ngcono ngife ney'ngane zami. Lapho ngasuzwa ile ngane yakithi yathi hayi sisi ungakulokotha nokulokotha ucabanga leyo nto. Awazi ukuthi umuntu owenze lokho akanandawo akanakuphumula. Uyobe unozulane la emoyeni emhlabeni ingunaphakade kuze kube nini uzulu ungaphumuli ungamukelwa ndawo ngoba uyinto yokulahlwa phela manje. Ngalizwa lelo zwi liphuma enganeni encane kunami langisiza. Uthe lezo insuku nje mangilele kuthi ekuseni ngiphaphame ngizwa amakhaza amakhulu ayi bese ngithi ukumbatha kona kwasekuseni bese ngithi nginganamakhaza kanti ngesikhathi ngithi kwembatha evuka umyeni wami ephuthuma ehamba khona indlela izoyithatha yakude ngivele mina ngigodole ngesikhathi ngembathe vele kube nezwi elikhuluma nami lithi wena Thembi namhlanje ngizokutshela ukuthi uzokhuleka egameni lika Jesu lona lodwa uzolahla yonke lento leyikhaya uthule zonke lekhumbo oyiqokayo buhlalo ubuyeko zidwaba konke into ekuthiwa umuntu uzoyiqoqa ngisho emncane semadokweni uzoyikhipha hamba uyokulahla noma uyokushisa ngoba akusena msebenzi lekhaya sekuphelelwa amandla. Into ozoyenza uzokhuleka kuleli gama lika Jesu lona lodwa. Leli khaya kuzange kube ikhaya lamagqolo lawa wawalanda nazo zonke lezi zinto oyilethile leli khaya kwakuyikhaya lomkhuleko. Ngathi Nkosi angikwazi ukukhuleka kulelo gama wathi uzofunda uzokhuleka. Ngathi abantu ngizobanikani manje usho ukuthi ngizobanikeza amakhandlela ngizobakhulekela amakhandlela ngibanikeze namanzi ngithandazele amanzi abo ngikhulekela amakhandlela bathi akho makhandlela la adingakalayo namanzi la wena uzokhuleka egameni lona lodwa. Ngathi ngoba ngikwazi nje ukukhuleka egameni kanti abantu babefika ngizobanikani wangihleka ke lapho wathi abantu babefika uzobakhulekela egameni lika Jesu. Ngase ngithi ngiyezwa Nkosi wabe sengishiya lapho ke khuluma nami ekuseni emva kwaloko nje ngithi vele sekusile ngivele ngivuye ngikhulu ngisebenza imisebenzi yami yonke ngithi mangiqhubeka nemisebenzi yami yonke ibuye le ndaba uthi hey ngivumile ngathi ngiyezwa kodwa ngivumeni ngoba lo uNkulunkulu engathi akangicabangeli othi angilahle izinto engayithenga ngemali lemithi engayithenga ngemali ukhuluma ngesikhathi esirong engingenamali ngaso anginayo imali ngisho ukuhlaba inkukhu angathiwa ngithenga inkukhu angeke ngikwazi kodwa manje ukulahla ke yonke lento ngesikhathi abona athi akukho lutho ngeke
angilahli namhlanje. Yabona-ke le nto ayishilo ngiyizwile kodwa ngizoyenza ngelinye ilanga mhlawumbe emva kwenyanga. Nginqume kanjalo ngithi hhayi akudlula inyanga nje eyodwa ke ngithi ukuzama ukuthola imadlana siphile ngithengele nale ngane encela ithini liyabiza. Ngeke ngikwazi ukulahla kanje namhlanje zonke lezi zinto. Hhayi abuye ubaba ebusuku la ehambe waya khona ngithi ngimtshelile lutho yonke lento eyenzekile bevele ihambile. Uma ebuye ebusuku kade sibuya kude kabi kade sodayisa khona siqhubekele phambili saya kaMhlaba yalingana. Ngithi kaMhlaba yalingana kodwa nje athi besidayisa khona-ke endaleni sasaqhubekela-ke nalabo besihamba nabo basemlazi komunye umuntu okuthiwa uyasebenza ukulungisa izinto zomsamo ongahambi kahle. Angingenanga-ke mina ngoba wena ungekho wena ophethe lezi zinto wena la ekhaya osebenza indaba zemsamo namadlozi mina hhayi angikho phambili. So-ke ngibona ukuthi uchitha isikhathi ungena kwami nalo muntu uthatha isikhathi eside kabi ngabo sizongena base ngihamba nawe. Angipholisanga maseko-ke ngagcuma ngahlalela indaba afika nayo-ke angabe ngisayiphathe yami ukuthi uNkulunkulu khona into ayikhulume nami angiyishongo ngoba nginqena ukuthi uzothi abona lesi sixakeke ngayo la ekhaya sesidayisa inyama la ekhaya siqale futhi ngale yangaphakathi dayisa inyama yangaphakathi la ekhaya uyabonga lawo makhathoni ngithi ngangiwabona embonweni asechicha amafutha ngangawathandi yiwo lawo sesiphila-ke manje ngawo-ke isilayisha wona le moto enhle. Angibona uzovela athi yabo manje sixakekile yenza lento eshiwo angilahlise zonke izinto ngamandla kanti mina ngifuna ukulahla manje ngisafuna ukuzama umzamo wokugcina bese ngilahla emva kwenyanga eyodwa ngenza lento ayishoyo kuyokhuleka egameni likaJesu. Hayi maybe-ke le ndaba ngithi mina kuyiwa nini kuphindelwa nini akusheshwe ngijahile-ke manje athi nami ngibona kona ukuthi into engasisiza ukuya lapha ukuze kube khona into esisizayo la ekhaya mhlawumbe kuvuleke ngakule nto yakho ngoba nangale bhizinisi nisesiwile ngithi hayi siyahamba impela. Hhayi kufike uLwesine sivuke ngey'ntatha sinqamule sishone emhlazi sithatha abasemlazi siqhubeke nohambo lwethu ngoba nabo babevele bezophindela iy'hlobo zethu zasemlazi. Sifike khona endleleni siya khona imoto yagibela phezu kwamakesi kabhiya agcwele ubhiya awiswe i-truck le empangeni ngendlela siphuthuma sibheke kaMhlaba yalingana ishe salimala manje cishe safa yaqhuma ibhampa yemoto yami lapho kwami inqaba imoto yasisa le cishe yagenqeka nathi sahamba saqhubeka sayofika khona masifika khona sihlalele esihlahleni emthunzini silindele isikhathi sokuthi aqale lo baba phambi kokuba aqale lo baba ukusebenza kanti inkosi iyangilandela ngesikhathi ngihleli la esihlahleni ngizwe lelo phimbo elikhuluma ekhaya kimi lingibuza ukuthi la ulandeni la uzofunani awuzwa ngani engikutshele kona ekhaya ngathuka ngohlobo olumangasayo kwasho ukuthi ayisekho iyenze njani sekufuna ngiqinisele ngisale sengingena ngingaba ngixolisa njalo enkosini ngixolisa ngithi sale sengibekezelela ngisale sengiqeda angisekubuye ngibuye sathi mase singena seyisikhathi sokuthi ngene thina sama nomyeni wami yabuza mina lenyanga ukuthi wena mama yini umsebenzi wakho ngasho ngathi hayi ngaba le business le eyona ewile ade ngilenza ukuthi ayisize ngoba sifuna usizo ngalo wathi angisho lonto mina ngisho umsebenzi wakho kwabi khona ngithi hayi ade ngiyisangoma ngisho nje akakeki kodwa ngendlela engithethiswa ngayo esihlahleni ngilinde ukungena la inkosi yamakhosi ikhuluma nami angasakwazi ukuqhubeka ngiyibize ngokuthi ngiseyisona ngangena ngathi hayi kade ngiyisangoma kwayona yangithethisela kona lokho ngamangala uthethiswa inyanga ingithethisela ukuthi ngithi kade ngiyisangoma ithi awulandeni lapho oyofuna nobani oyitshediya lapha emagqolweni naseyikhumbeni ngoba wena udalelwanga lokho wena wadalelwa ukuthi ukhuleke ngathi konje moxakekile umuntu uyadlala ngawe ngangizokwazi ngani mina ukuthi kuphi engidalelwe kona ngoba bengixakekile nabantu engiyakubona bangitshele lokho ngithi mina besizwa ngaba phela sihlola kubona bathi kunje ulalele lo nawe ubone ukuthi uyagula uxakekile awuphili ndawo usizakala ndawo wathi ukuthi nihamba nifuna ukwazi kubantu abangazi bese beninika ukungazi kwabo
Uthe noma sendlala phansi sesihlala esethi nanka amathambo uyachitha. Wathi uyaqala ngamathambo, wathi ugogo wakho nangesangweni, wathi imali yakho nansi angaphandle, imali ayikho kuleli khaya. Wathatha indawo uNkulunkulu emlonyeni wenyele. Yayiqhubeka ngenyanga ukukhuluma ngamathambo, iyaqhuma manje iyashaya ngekhanda. Sengizwe ukuthi ekhuluma lo kade ekhuluma nami esihlahleni ngomlomo wenyanga. Waqala ukungitshela ukuthi izinto engasafanele ngizenze yilezi. Izinto ayikhuluma ekhaya wayiphinda njengoba zinjalo. Ukuthi angilahle yonke into ewumuthi, konke nje okuphathelene nalento engiyenzayo ngoba kudlulele isikhathi. Angiyokhuleka egameni likaJesu. Konke akushilo wakuphinda uNkulunkulu ngomlomo wenyanga. Ilaka wacaciswa khona-ke manje ukuthi kwakuhlaba lokhu uNkulunkulu wangisiza ukuthi ngiphume kukho kalula. Ngoba iyona into engibambile ukuthi ngophila kanjani ngingasabenzeli lutho abadala. Wathi uyazi ukuthi unabakini asebalala, nabakomalume wakho, nabasemzini, nabakomalume kamyeni wakho, bonke laba bantu khona bahamba ngesikhali, bahamba ngey'moto, bachithekelwa igazi, abanye bafe impini ningakaphushi ukuthi nozalwa ozalweni emuva. Bonke labantu abahambe ngegazi ngesikhathi nizikiza isilwane nisibulala nisinquma kabuhlungu entanyeni isikhala, niqhubeke size sipholele kunini. Ninesono esifana nesokubulala umuntu. Maniyeza ukuthi umuntu ubanjwe inkunzi abulawa wanqunywa akhishwe aphucwe yonke into yakhe. Nani kanti nenza isilwaneni isikhala nenza isono esifana nesalabo ababulala abantu ngegazi. Ngesikhathi labantu ninakise nihlabe lezi zilwane zenenzenzayo nithi nenzela bona ukudla. Wathi basuke bengekho nhlobo weduza kwanto enenzayo kodwa kuza imimoya. Waze wabala wathi kusuka idimoni elile kuWestern eThekwini, eliseGoli, elisesiswazini azohlangana manje la wonke la kulento eniyenzayo nje senishisa lempepho nibiza bonke laba nibabizayo ninquma isilwane kanzima. Ilapho ngezwe khona ubuhlungu obunzima ngahlabeka. Ngathi singenza into enjena kanti labantu abezi abadli kunaloko sibazwisa ubuhlungu. Ngoba waze washo wathi umbuzo uya kulabo abantu enibabizile abozalulweni abadala la bekhona wathi bayazi bagwetshe ukuthi niyayibona imfundiso enayishiya niyifundisile abantwana benu emhlabeni. Yiyo le mina engangiyishilo yini ukuthi anobafundisa yona. Kube nzima nakubona bathi lamanxeba abafa ngawo aqala phansi avuziswa yileli silivula lesilwaneni sikaNkulunkulu sesibulala kabuhlungu. Yilonto yangiphatha kanzima-ke kabuhlungu kakhulu ngathi angiphumeleli ukuphinde ngenze lento. Kwathiwa no more igazi emzini wakho, ngisho inkukhu enokeni inqume kanje. Anisachithi igazi leni selifike lalicika khona selanele. Nilichithe too much nangendlela errong. Sasukela lapho sibuya sahlaba isilwane sithi sihlabele abangasekho. Okuthe maseqhubeka esho ethi isilwane sinendawo yaso yokuhlatshwa eyadalwa uNkulunkulu yemvelo. Wabeka ukuthi lapha esiphangeni le ndawo la uboya besilwane ngathi buyalala khona. Benza indawo engathi ithi kuba uround. Wathi yona indawo eyinxeba la ofuneka isilwane sikaNkulunkulu sihlatshwe khona. Nakhona ningasihlabeli ukuthi nisibiza ngabangekho abalele. Nizihlabela niyidlela noma nephathi noma nayibusisanela nomndeni. Nihlabe kanjalo nisihlabe enxebeni igazi lingalikhongozeli ngendishi. Igazi lichithekele phansi lichashwe izinja ngoba igazi linomphefumulo wesilwane. Sayizwa lento yayintsha yonke emqondweni wethu ngathi kuyaqwebuka siyaphaphama. Wathi ke hambani-ke niyokhonza uJesu. Ningaphinde nenza yonke lento edlulele isikhathi. Nina nibona abalezi zinto. Futhi nina nibona abokuthwala. Ngathi mina yibo obathe sizothwala thina sizele uzothwala. Thina besizele ukuthi usisize usenzele nje into engase zisisize siwile. Sixakekile sifuna nje into ezasiziboost. Okuthiwa noma umuntu wenhlanhla wathi nana uzapha umuntu wenhlanhla ohamba kodwa ongahlangene nokuthwala. Ngoba umuntu wenhlanhla ukuthwala nje likamhlaba uyalingana kuyathwaliwa. Sathi cha sizele ukuthwala siyabonga impela. Wathi ngiyaniyeka nje ngoba vele nemali aninayo anikwazi ukungikhokhela le mali ngabe ngikhokhela yona. Wathi mina ngenenzela into engasukumi phansi ngo5 months ngagijima ngeMercedes ngivulisa isitolo nje noma esincane lapha ekhoneni ngasemzini ejikeni nje. Wathi nje ngoMercedes Benz ngabe ngigijima isikhathi esincane. Wathi ngisho ibandla manifuna ukuvula ibandla lenu mina nganivulela ibandla elingasukumi phansi. Wathi nazi indwangu zayitakishiwe ke indwangu emakhala zonke
iy'ndwangu zikhuphuka ngodonga zifoliwe lapha. Wathi ngingakhetha umbala wenu nginiphekele wona nihambe nosusa ibandla eniyogijima ngeMercedes ngo-4 months. Sathi cha siyabonga sifuni ibandla. Futhi-ke konke lokho kushoyo sesiyabonga. Kodwa ebesikudinga besicela sizothola usizo ngoba silithola. Wathi hayi hambani, ayikho into enganenzela yona. Sabuya wathi hambani thatha impuphu niphahle ngempuphu nichele nikhulume ngempuphu niphahle yona bese nikhuleka. Sangayazi nento yophahla ngempuphu sathi sane sayiyeka lento sahluleka. Sabuya sakulinda lo Jesu ngoba wathi hambani nihlale nilinde abazalwane abazofika banifundise ukukhuleka egameni lika Jesu. Sabuya sinalelo themba solinda abazalwane asibazi ukuthi abazalwane babo ubani. Ngaze ngabuzisisa-ke mina ngifuna ukwenza iqiniso manje sengihlupheke kakhulu. Ngathi bagqoka okunjani labo bazalwane, zifaka okunjani lezo ziyoni, umhlophe noma kublue noma kugreen uniform yabo ukuze sibabone mase befikile. Wathi cha-ke laba bayona abanayo ijoyini, abagqoki i-uniform, uhlobo lwabantu abangasanzi into ey'ningi, abasabhema ugwayi, abaphuza utshwala, abasajoli, abaphathi mithi, sebethandaza uNkulunkulu yedwa. Ngathi ayikho into enjalo-ke, abekho labo bantu ngakithi. Wathi bagcwele ngisho eGoli la ngiphuma khona abantu abakhona emhlabeni wonke labantu. Ngathi angikaze ngibezwe abantu abangenzi lutho baphila kanjani. Wathi hambani niyobalinda bayeza. Sabuya sahlala ngithi amasonto 3. Leli lesithathu bafika abazalwane bacela ukuletha umkhuleko ekhaya. Ngathi hayi siyabonga siletheleni sawudinga umkhuleko. Bawuletha umhlaba ngenile abazalwane bekhuleka. Kwasho umoya ongcwele bathi besathandaza behlabelela ingoma yathi libongwa abantu libongwe ingelosi alikho elinye elihle njengalo. Mina ngangiyibona le ngelosi abayishoyo ngamehlo ucinyeziwe la endlini siyakhuleka sonke. Kodwa mina ngibona le passage lami ukukhuphuka kwehlika ingelosi la ngathi zahla ngeladi ziyanyuka ezinye ngapha ezinye ziyakhophula zephakamisa amaphiko zenze nje. Lahlabelela ibandla lana mina ngiyayibonela nje izinto zasezulwini la. Abesethi umoya ongcwele kumina lalela-ke yibo laba abafikile namhlanje. Ungabe usamyeka lo Jesu, ungabe usamyeka, bangahambi ungamukelanga. Ngithi yebo. Libuye elinye iphimbo engithi likaSathane athi lalela la wena labantu babheda kabi, ungalingi imukele lento yakho noba ngahlabela kakhulu kangaka nabathandaza kakhulu bafuna ukugcwalisa isonto labo ngawe. Ungalingi uvume idlozi zizokubulala wena. Futhi wena ukhumbule ufuna uhlabe ngisho imbuzi ukuvalelisa edlozini, hayi ukuthi uzovela uthathwe yilabantu nje. Labantu babheda kabi sebayeka zonke izinto lezi kufanele zenziwe emhlabeni abazenzi. Uzophila impiloni-ke wena. Ngithi ngisalalela lokho futhi abuye futhi umoya ongcwele athi yeyi wena oxakekile ekhaya ngithe mukela uJesu njengamanje ngithethiswe-ke manje. Ngithi yebo Nkosi ngiyezwa. Wathi makuqedwa nje kuthiwa amen babethi sicela hayi owala ekhaya simukele. Ngabe sengithi ngimukela uJesu. Ngamukela kanjalo nje ngoba ngibalekela leli phimbo eliphikisayo elizobe likhuluma okunye. Ngakhululeka lapho uma ngithi nje ngimukela uJesu. Bamangala bazathi nasathi ngasho umayeli lo muntu wavele nje wamukela uJesu kalula ngaka. Lezi sangoma inhloboni kanti abazi ukuthi uNkulunkulu sesemenze kuqala ufike before bona wakhuluma konke waze wangiyeka ngagijima ngaya komhlaba uyalingana kanti uzofika nginqande khona ayokhuluma yena a-take over emlonyeni wenyanga. Kwenze kanjalo-ke bazalwane. Kwathi kuyoshunyayelwa kwenziwa yonke into sasimukeliswa sonke-ke endlini uJesu sesibekwa izandla. Ngase ngiqede kuqala ingasekho leli phimbo enkenteza lokhu likhuluma okunye seceleni. Ngase ngizwela ukukhululeka okuphelele. Ngihambile-ke noNkulunkulu endleleni ngaloku ngimkhonza. Kwakhona ilanga ngithatha ngalo ebusuku ngahamba uhambo engangazi ukuthi ngiyahamba. Engabona ngoba sengasekho emhlabeni sengihamba sengimi endaweni engangingabona ukuthi ngimi phezulu kodwa ngangibona kunengongoni eyayingidlula ikhanda lami. La kwathiwa khona kwakuba nezwi lithi mina ngoba kwakunewashi ngangilibona. Lokhu ngikhuphuka nje ngibona iwashi ngibona ngiyahamba ngaleli washi. Iwashi lithi u-5-2. Mangithi u-5-2 bani? Angiboni 5-2 bani. Lo lithi iwashi u-5-2. Lo lithi ngile ngikhathazeke ngalo 5-2 to 5-2 bani ngoba livelo lwangaphansi ulutho uthi u-5-12 noma u-5-11. U-5-2 bani? U-5-2 bani kanti sengikude angazi ukuthi kwakukuphi kodwa ngangikwelinye ilizwe. Hayi la ngathi mengibuza ukuthi isikhathi seni washona libukile ngathi
ngibona ukuthi u5 angazi u5 bani ngoba beloku ngavezi wathi uqinisile u5 ihora ongalazi ihora lokubuya kwenkosi uJesu. Ngathi wathi usushile ebantwini ukuthi uJesu uyabuya. Ngathi bengakasho. Wathi uthuleleni. Ngathi ayike sengiyahamba sengiyokusho ngiyobatshela ukuthi uJesu uyabuya. Wasekulalelanga ngitshele uzoba isikhashana. Kuzofika kube ukubuya kwaJesu ahlangabeza ibandla lakhe. Bese kuba isikhashana in between. Bese kuba ukugoqwa komhlaba. Ngathi ngiyezwa. Wathi hamba ubatshele. Mase ngivalise sengiyahamba ke sengiye ekhaya ngiyobatshela abantu ukuthi uJesu uyabuya. Wathi ima kancane. Woza la khona la ngifuna siyovaya khona nawe. Bese ngisondela uvele kwehle i-lift namafosi aqinile ngapha nangapha i-lift eyehlayo isabasket weCane olingene nje ukuthi gibele mina athi siya eralini kaSathane. Bese ngakagibeli ngithi mina awu ekaSathane pho ngisho ngihlahlela emuva athi cha lutho ungasabi awuzusho lutho uyobuka nje kuphela wathi ngizokuphelezela sengikise ekhaya. Ngisho ngigibele ke la kule lift yithi labaya ke sehla ke manje sibuyele ezantsi emhlabeni sehla ngale lift kuthe before sifike phansi saphakeme kangokuthi uyakwazi ukubona around umhlaba wonke. Wathi look around the world. Ngase ngiqalaza ngabuka around the world njengoba esho. Sasafika sathi cababa sengibone konke emhlabeni wonke. Ispace sasikhona ukuthi sifike sihlale khona sasingangale lokhuzana silingene lento engigibela ukuthi ifike kume yona. Kusukela lana nje basihleli nje uyale yoshaya emkhawulweni nomkhawulo kwakwabantu umuzi wawungekho isihlahla nami lana uyibonayo lemhlabeni njengamanje ikhona iyayingekho. Kwakuumhlaba notshani nabantu kuphela bekhave wonke umhlaba behleli phansi. Umkhawulo nomkhawulo wakwabantu kuze kufike egcineni. Ngisho intaba eqhamuka ngale kude kodwa ubona into efanayo. Akubanga isikhathi ke sifikile. Yehla ke nenkosi yobumnyama ngefulayo. Lathi cababa egibele efinele iminyama. Ivele ngokhala kuphela. Neingilosi zayo zazingapha nazo zimnyama. Zayishiya mayifika icababa emhlabeni zanyamalala ngabe ngisayibona ukuthi ushona emaceleni ngapha nangapha yasala yona iwayesethu uhamba nami uyena ke lo uSathane esize eralini yakhe. Ngathi uye lo wathi uye. Wangeyona into enezimpondo noma eneyingovolo into ongayibalekela noma uyisabayo wayivele eyinto ebukekayo wayeyinsizwa nje esho ngamadlebe nje amile ngathi ahlaka nekhanda esikeliwe wasefaka icrown eyupomu egold yabona lemhlobiso kaKhisimusi ebaqapaqa lokucobezelayo kwakuyicrown engathi kusikwe lonto wagqoka yona wona crown yakhe yobukhosi bakhe. Ngambuka ngambuka sabukana empondweni engekho ocwayizela omunye naye ngibuka kabi ngolaka nami ngikhipha ukuthukuthela kwami ukuthi abantu abangaka baNkulunkulu abagcwele la bangazigcwalela yena. Labantu ngesikhathi efika bayamworshipha basukuma bonke besukuma beshiyelana ukubuka egroundini lapha esho mabuka ibhola besukuma ngegaba ngokuhlala kwabo bethi beyohlala abanye besukuma abanye kwakunjalo ngeintaba bonke babeshinto efanayo bethi uyinkosi bethi inyoka endala uDraco umqambi manga umhlebo umbhubhisi kodwa bengasho ngokuthi mhlawumbe bamthuka noma bamcasukela bejabula besho lento kamnandi beyijabulela kodwa lento ngiyibona lento akuyonto okujabulelwa abantu yini bangamazi lona ukuthi ubani bajabula kanjani bajabulela isitha sabo labantu bonke emhlabeni abantu baNkulunkulu ngoba abantu balazi iqiniso ngoba emhlabeni kuyakholwa kuyakhonzwa hayibo into enjani lengiyibuka la ngicasuke bazalwane ngithukuthele ngizwe ukuthi hey ngezangidini into engiyibukayo unamandla uzinsuku enzenjani ngiyazibuza ke imibuzo eminingi ngithi ngaba ama-satanist lawa agcwalele uzotusa uSathane kanje angithi angikhulumi ngomlomo ngizibuza ngaphakathi ngabe kwenzekani khona makuyiwona angamaningi agcwala umhlaba wonke kubiwona hodwa amakholwa ashonephi ngoba ngihlala emhlabeni ngiyazi ukuthi kuyakholwa kuyasonto kwenziwa yonke into abesethu uhamba na athintela esifubeni sami kanje athi lalela ke
iphendule yonke lemibuzo oyibuza yona. Uyabona abantu abala bakhona labo bacabangayo abakhonzi bakhe lo, kodwa bayifew kakhulu. Bese kuba khona abantu la abangazama umkhonza uNkulunkulu, abangawazi ngisho umnyango wesonto kuwufukula, naye futhi lo abangamkhonzanga nabo bakhona. Bese kuba khona uhlobo lwabantu la lwesithathu lwamasonto, ela ngavula khona umlomo ngabuza ngathi, awu Nkosi, balandeni-ke labo la? Wathi lalela ngikutshele. Angithi bazwile bethini? Ngathi ngizwile. Yiko nje okungikhathaza kakhulu into engizobe yisho. Wayesethi lalela, njengoba uze kumemezwa kangaka utuswa imisebenzi yalo, akubona abamemeza ngemlomo yabo, bekumemeza imisebenzi yalo ekubona. Bayasonta, bayaya emasontweni, kodwa baphethe imisebenzi yalo. Ngithi mina ngaphakathi kwami, oh Nkosi, ngiyezwa. Ngithe ngisadlini zangezono, zonke ey'khona ezenziwa noma kukholiwa, ngathi Nkosi yami. Wase ngiphuthuma ngalokhu, wathi lalela-ke, kunjengale misebenzi le yenziwe emakhaya, okuthi ngama-weekend nimemane nithi akohlanganwa ngeSunday ntambama. Wathi kuney'ncwajana nizenzela emhlabeni ey'ncane enibhala imigqana nje embalwa enithi anofika zihlobo ngo-1 emini sizobe sinetiye, sicela sibe nani. Ngangithusa leyo ndaba ayishoyo ngathi mina, hawu, lezi iy'ncwajana ey'ncane zey'memo kanti zaziwa ezulwini zibala uJesu. Ngasahlebo, ngathuka ngoma. Wasethi lalela-ke, ngalesi khathi seyenziwa le nkonzo, sekudliwe la, kuphuziwe la, kunanyiwe, sekuhalaliswa kubongelwana, kubongwana, kuphakanyiswa ney'thebe, kubongwa lo mndeni, kubongwa lo baba owenze lo msebenzi la ekhaya, bemthakasa ngeyithakazelo. Wathi lo usuke esiqhoshela ubaba lapho ngohlobo olumangalisayo, ethi buka ngithi ezami zonke lezi zenze yami intando. Wathi ubaba usuke sefulathele ebhekele lowo muzi engasawubhekile, usubhekwe isitha ngoba sithi owaso. Wathi okubuhlungu, bayaya ey'nkonzweni bafike badle isidlo, bangene etafuleni lenkosi badle. Uma sebeqedile laba masonto baphume bayochuma lapha futhi kulela tafula abamenywe kulona. Lapho kungena khona leli zwe baseKorinti bokuqala into 10 verse 20 la ithi khona, kepha ngithi abezizwe ngoba okuhlatshwa abezizwe abakuhlabela uNkulunkulu, kepha bakuhlabela amadimoni. Emva kwalokho ilelo lizwe la bese ngiqinisa ngalo. Ngathi eish. Emva kwalokho wabe sengidedela esengikhapha ngabuyela ekhaya. Qhubekile-ke bazalwane, ngihamba noNkulunkulu ngikhonza. Kwaqhubeka isikhathi, kwafika la ethi khona angiphumele inkosi, ngiphume ngiyoshumayela ngifakaze ngalezi ndaba ngaphandle umhlaba uzazi, wazi ukuthi uJesu uyabuya masinyane, futhi ngiqwashise ngale nkonzo ayimenshina yena uqobo lwakhe, ngoba kwakucaca nami ngabe sengibona ukuthi impela-ke le nkonzo kwabaningi ayicacile ukuthi iyisono, bayenza baqhubeke nayo noma sebekholwa ngoba bazi ukuthi into e-right, into evele yenziwa, abasiboni isono kule nto. Kanti uNkulunkulu uthe ezweni lakhe, ngiyinkosi uNkulunkulu wakho, ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Manje amukho omunye uNkulunkulu afuna ukusibona simguqela siyokukhuluma naye ngasese. Bona laba bakithi ngesikhathi sesemphepheni siyokhuluma nabo, sesithatha indawo kaNkulunkulu siyinika bona, ibe sithi senzela bona, kanti kwabona futhi abadli, abangeni leli tafula. Kuthe uNkulunkulu esengikhiphile sengiqala ngisebenza, ngalishumayela ivangeli khona kulezi ndawo zangale eNkandla nasezinye indawo koMaritzburg, eGoli kade ngithuma khona, nakhona eThekwini ngakithi uzenzile uNkulunkulu izimanga. Wenza umsebenzi uNkulunkulu yamandla, wazosisukumisa ishosha, wavula amehlo impompothi, wanika abangena abantwana bathola abantwana. Wenzile umsebenzi woNkulunkulu, waphilisa, waphulukisa. Ila ngabona khona kanti bengilibele nento kaNkulunkulu ezingaka, ley'shosha zazosukuma nini ngilibele emithini, laba bangaboni babeyovulwa namehlo ngilibele laphaya. Ngathi ngaze ngasichitha isikhathi, ngase ngithi into ukuthi uNkulunkulu wayazi ukuthi ungidlulisa lapha ukuze angiqinise ukhakhayi, ngithi sengifikile endaweni yakhe ngingabuyi kube nento engidonsa emuva, ngithi mhlawumbe ngcono uma sengixakeka ngoba phela ziyafika izimpi endleleni, ngingabi nento ethi ngathi ngakhumbula emuva ngiyozama lapha, ngoba sengikwenze
konke kwafika kuphelelwa khona amandla. Uthe-ke uNkulunkulu ngelinye ilanga kimina, ake ngibuzele ebantwini ukuthi umuntu mengasekho emhlabeni uyakwazi yini ukudla ukudla. Ngathi mina Mangcwele udla kunjani? Athi ngisho ukudla, athatha ukudla kufaka emlonyeni, ahlafuna adla gwinye njengoba kudliwa, adle njengoba bedla abantu bephila. Uyakwazi nalo sefile ukuthi adle. Uma bethi akakwazi, ubusuyangibuzela ukuthi babenzelelani ukudla. Njengoba bethi benzela ukudla bona bapha ukudla, babaphelani ngoba bayazi abakwazi ukudla ngoba abasaphila emhlabeni, abasabhilongi ekudleni kwasemhlabeni. Uma bethi-ke abakwazi, babanikelani, babaphekelelani, babahlabelelani ngoba vele abakwazi. Wathi ngibuzele ukuthi uma bekwazi ukudla-ke ababaphekeli ngani ukudla ekuseni i-breakfast, uma kuyipapa bapheke ipapa, baphakele wonke umndeni bangashiyi noyedwa, bawukhumbule wonke, ngasali muntu. Ekuseni wonke umuntu alithole ipapa, lolo hlobo le-breakfast olwenziwayo wonke umuntu alithole. Uma kuthi kudliwa amaqanda namasoseji ekuseni, abenzele wonke umuntu wami ongasekho ngoba bayakwazi kanti ungondlela bona. Athi ngibuzele, uma kuphekwe lunch akuphekwe loyo nto ephekiwe, nabo babekudla lokudla. Why manje uma kuthiwa bayakhunjulwa bayondliwa bese bezondliwa ngalela langa kuthanda bona, baphinde babanike lokhu kudla nje, inyama, ujeqe, wena kudla kuthiwa kubalulekile okuyobekwa lapha emsamo. Babedla lokudla kuphela empilweni yabo nabantu bami. Ngibuzele ngathi Mangcwele ngizoyithini lento. Ngathi ngiyababuza beseduze kwami, bathi wabahlula lo mbuzo ukuthi hayi asazi ngoba phela kuthiwa badla ngomoya. Ngathi uthi angibuza ukuthi akasho ukuthi badla ngomoya, wathi ngibuza bayakwazi ukudla bavula imilomo, bafaka ukudla badle. Wacaca ukuthi hayi abakwazi. Uthi-ke akangabikho ozothi mayethi uphakela abantu bami kube khona azobashiya, akabenzele bonke engashiyi noyedwa. Ubanike obazi bonke ukuthi azoshiya noyedwa ngoba ngisho ozalweni ungabazi labo ugcine la ukuqhubeka ubazi. Wona-ke lamaplate ozowaphaka mangaki, uzopheka amabhodwe amangaki uzikhave bonke labantu. Uzobe uthenga igrosa yamalini ukuthi ekuseni nantambama nasemini uzobaphekela njengoba nawe udla zonke izikhathi odla ngazo, nabo badle ngoba bebedla ekuseni, bedla emini, bedla ntambama. Bebengahlali unyaka wonke noma iminyaka uphinde kukhunjulwe mhla kuhloliwe mhlambe nangamhla kuphuphiwe ngoba nalamaphupho afikayo avele esithini sethu azosilethela abantu bakithi. Yiwo kakhulu asiqhathe noNkulunkulu, sivuke sesitatazela sithi uthe ulambile, uthe uyagodola, kanti isitha sithumele ingelosi zaso nge-image yabantwana bakwethu bakaNkulunkulu. uNkulunkulu ayidalele bona umfanekiso wakhe. Iqhamuke le ngelosi izothi angingenile emndenini, kufuna kwenziwe something, kwenziwe imbuzi ukuze ngingene, ngiyagodola kufuna ngembeswe, ngilambile kufuna kidina, kufuna kuhlatshwe inkomo. Azothi umuntu akuhlatshwe inkomo la ekhaya ngekho ngisho imbuzi, ngekho ngisho inkukhu, kungene endlekweni ngekho mali, engashiyanga lutho, kube ngeyena vele. Kusho umuntu ongenazwelo nawe, kusho umuntu ongakudalanga, kusho umuntu ongakuzali, kusho umuntu ongakukhathaleli isitha. Sisebenzisa ama-agents aso. Wazi kahle ukuthi uma letha umuntu wakini ongasekho uyamthanda vele enhlizweni yakho, uyamkhumbula. Uma kuvela yena uyathokozela ukumbona, nento ayishoyo ngathi ungayilalela yonke, kanti usubanjiwe kunoxhaka. Bekukuhle ukuba abantwana bakwethu bengayilalela le ndaba, baqwashe nabathanda kakhulu, bazi ukuthi kodwa noma bangaqhubeka beze abenzeli bona, akusizakali muntu. Akho muntu ongasekho wakithi noma wakini oyidimoni. Ngifuna uyicacisa lento. Idimoni lemimoya engeke intshontshe izithunzi zabo, ehlala phansi komhlaba imbuye izothatha imimoya yabo, izithunzi zabo ivele ngazo, i-act njengabo. Yazi ngisho into ayigqoka ukuthi unandi wena ibhantshi lalesikotshi iyoqhamuka ngalelo bhantshi. Cha, ngimbone kahle ubaba mina bekuyena. Ukhulume kanje wathi ngimazi kahle ubaba wami. Vele isithunzi sakhe siwuyena. Kodwa bekungeyena ofuna lento. Ngifuna ukusho lento ukuthi akekho umuntu ongasekho ofuna ukudla. Akekho umuntu ongasekho ofuna ukumbathiswa ngoba into embathayo kudala iphelile emhlabeni, yaphela yahlangana nenhlabathi yathathwa kuyona. Umoya awugodoli umoya womuntu. Enye into ile yokuthi
asiqwashe sivula amehlo manje simbone uSathane mesirobha sithemba uNkulunkulu yedwa sibothi kuyowonakalaphi ngoba impilo yami uNkulunkulu ishintshile sengithemba yena yedwa ngiqaqekile umqondo ngayibona izinto ukuthi ngangifoolish uSathane isikhathi esingaka edlala ngami edlala ngabantu bakithi eyibiza ngabo kungebona kanti kucashe yena ngegama labantu bakithi. So ke namhlanje ngiyakhuleka kakhulu uNkulunkulu asisize ozolalela lo bufakazi athi noma besendleleni yakhona angabe saya ngoba leya ndlela iyabhubha akuyona yokuphila. Athi nongayi ekuthwaseni ke kodwa okhonzile lenkonzo azi ukuthi uyoyenza yena kodwa kusasa uyena oyokhala. Bekuhle umuntu athathe isinqumo esihle esenganeni okwethuna ngoba wonke umuntu emhlabeni nokholwayo uNkulunkulu nongamkholwa kodwa uyazi ukuthi khona uNkulunkulu ukuthi makwenzeka into ebuhlungu noma ngabe uyaqhuza uthi Nkosi yami hawu uNkulunkulu wami uyazi ukuthi egcineni kuyiwa kuNkulunkulu noma sekufa umuntu akekho uyahamba olanda inyanga yakhe athi hayi behamba kasibani asilanda umama ubani noma ubaba ubani azomkhulumela nabangekho ulandwa bani ufuna umfundisi ungona zathenga nangemali uma uthi lo muntu bengayi enkonzweni kufuneka lo mfundisi ozofika nje akhokhelwe ambeke kahle amncengele enkosini ngoba uma engasekho umuntu wonke umuntu ufuna ukuthi umuntu wakuba aye ezulwini yize bekhona labathi hayi semndenini kodwa kufuneka aye ezulwini okusalayo njalo ke awukwazi ukuthi umuntu usithe umcela uNkulunkulu ukuthi akaye ezulwini uphinde uthi akabuye ekhaya zogada izingane abuye azobheka umndeni uzomphindisela nini lapha nathi umcela ukuthi akahamba ekhona ngoba egcineni nawe uzohamba bakucelele nabathamba uye ezulwini uthi uNkulunkulu akasithi uNkulunkulu uyakumukela ke ezulwini uyangena uzobuye futhi ubuyiswe nawe uzohlala uzobheka izingane uzoloku kubuyele emuva kwaze kube nini uJesu ebuya ezogoqa umhlaba abantu bengakayimiseli bengalungisa indlela yabo noJesu benxusa kakhulu ezweni sakithi uthi hayi asiphaphameni ma-Afrika asiphaphameni sazi ukuthi khona uJesu owalengela izono zethu wafela amacala ethu wathwala wonke amahlazo ethu aba wakhe endaweni yethu kwafa yena simele ukukhokha isikweletu sokukholwa ukukholwa kwethu kukhokha isikweletu esesasihlawulela uJesu singenayo thina imali yokukhokha yena enayo imali yokukhokha eyigazi lakhe ngoba wasikhokhela ngegazi lakhe imvimba ayishaba saphiliswa ngayo igazi alichitha sagezwa ngalizono. So ke siyakudinga ukuthi sibuyele lo Jesu simwamukele abe inkosi nomsindisi bese sazi ukuthi sesisindisiwe ukuvuma nje ngomlomo ukuthi Nkosi Jesu ngiyakumukela ibe inkosi nomsindisi empilweni yami ukusindiswa kwakho lokho ngoba ukusho lokho usiyakholwa ngaphakathi ukuthi impela ungenile ngaphakathi kwempilo yakho uhambe ulandele abazalwane labekhonza ngakhona abaphakathi misa igama lika Jesu uthola ukusizakala. uJesu uvula izandla namanje ulindile wonke othi ngixakekile ngihluphekile ngaze ukuthi lapha ekhaya usukhathazeke ngalo hlobo ufuna ukuyibulala nawe nami ngibuya khona kodwa uJesu soba nomusa wangihawukela ngangayibulala ngesikhathi engafuna ukuyibulala ngaso nezingane zami esathana engidonsela ukuthi ngiyibulale masishane ngoba wayazi uSathane ukuthi mina ngisazosindiswa futhi wayazi ngisazoba inkinga embusweni wakhe ngisazompheqebula amahlazo wakhe ngwabeka obala so wayephuthuma ungibulala ngimncane noma sike sengikhulile wangilandela efuna indlela zokuthi mangife ngingakafiki ensindisweni la uNkulunkulu uzoqala khona ukusebenza into zakhe ngami nawe namhlanje ngicela ukutshela wafelwa wena wathengwa ngenani elibizayo elihlulayo inani lezimbuzi neley'nkukhu neley'nkomo inani othenge ngalo mukho ngalikhokha ayikho imali engakukhokhela lela gazi elingaka elachitheka mahhala isikweletu sihleli nawe ke namhlanje ukuthi uxakekile buyela kuJesu buyela kumenzi wakho dlula kulento ukuthi uJesu iJuda dlula kulento ukuthi uJesu uzalwa uMaria noJosefe sidlala belokhu siqanjelwa amanga nami yangibamba leyo nto ngakholelwa kuyona kodwa sefikile uJesu ngalifunda izwi likaJohane wokuqala ngokaJohane 1 elikhuluma ukuthi wayenguNkulunkulu uJesu ekuqaleni enguNkulunkulu izwi lavela ngaye engulizwi uNkulunkulu wakhuluma ngaye edabula izwe ethi akuvela umhlaba kuvela amazulu edala yonke into uNkulunkulu ayidala ngezwi imvelo yonke wazi wakhuluma ukuthi asenze umuntu abomfanekiso wethu le Trinity awukwazi ukuyihlukanisa ukuthi ufuna uNkulunkulu yedwa uJesu awumdingi uNkulunkulu uyizinto ezintathu uNkulunkulu Baba uNkulunkulu Ndodana uJesu uNkulunkulu uMoya oNgcwele uNkulunkulu oyi-1 lo kodwa uyiziqu ezintathu ifikile ithani kaNkulunkulu ehlele emhlabeni akhuluma noAdam ey'nsukwini zokuqala kwafika labewela khona esonweni waqhubeka umhlaba wanda abantu kwanda ukona wathumela uJesu uNkulunkulu emhlabeni thakazo
azolanda abantu ebhujisweni. Wafika uJesu wenza umsebenzi wakhe wawuqeda, wasilanda. Wathi sekufanele ngihambe nginishiye ngoba kuyonilungela ukuthi ngihambe ukuze ngidedele umoya ongcwele eze azosebenza okukhulu kunalokhu nami engikwenzile, ngoba nina nisazosala nenze okungaphezulu kwalokhu mina engikwenzile mase ninomoya ongcwele. Sababona oPetro babesaba kangaka behamba noJesu bemphika, mase kufika umoya ongcwele sebeshumayela ivangeli ngesibindi, sebewatshela emehlweni amaJuda ukuthi hey, yilo Jesu enambulala, yingakho le ndoda niyibona imile isinde ngegama likaJesu entammbethela. Bathukuthela kakhulu, bababopha, babashaya, bamenza konke, babafaka ematilongweni ngoba beshiswa yizwi likaPetro elinesibindi esegcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele ngosuku lwePentecost, ukuthi angasasaba lutho, aqhamuke noma ngaqhamukela kuziphi izizwe, alishumayele leli vangeli ngesibindi. Nathi sinikwe lawo mandla singoPetro balesikhathi ukuthi lidlulise ivangeli likaJesu esindiswe ngalo. Osikhuluma namhlanje ukuthi simile siyaphila ingenxa leli gama. Izimpi ezizayo eziqhamuka esitheni left and right zifuna ukusigwinya, sidlula kuzona ngegama likaJesu, sizinqoba ngaleli gama. Yilona eliyithemba, likhe elinye igama mntaka baba emhlabeni obuzolithola lisize impilo yakho. Maningi amagama abekiwe, maningi namagama bengathandazwa kuwona, kodwa mina bathi Nkosi uNkulunkulu wami angikhuleke kulikaJesu lona lodwa kwenzeka izinto, ngakhuleka kulona kwenzeka umsebenzi. Ekhaya lami kwakuxakekiwe ngohlobo olumangalisayo, ingekho imali, siney'ngane, sidinga sifundise, sidinga sondle, sigqokise, kodwa mhla kufika uJesu walisusa ihlazo lokuswela kwami, waletha izinto ezintsha. uNkulunkulu wambula imisebenzi emisha, kwasetshenzwa. Sisephikweni le-transport, siyathutha iy'ngane zesikoleni. Nje asixakekile, uNkulunkulu khona umile lela khaya ulibusisile ngoba sekufike yena wathi Sathane hamba kulo muzi ne-poverty yakho, kungena mina manje nama-blessings ami. uNkulunkulu angibusise. Ngibingelela umfundisi okhona e-studio